Ngokushaya ngubulale mina mfana wami. Ngokushaya ngubulale. Le video le is courteously made by me with my anger. Very angry at this time. Nihlezi ningazi njengomuntu ofika la azohleka. Ashaya amashaya libe lentithitheka la ngizonithitheka la ngizizwe sisimeka la. Ngaba lento yokuthi uganisa ingane yami lapha emva komjondolo ubeke o2 litha abawu12 laphana no basket ngokushaya mina uhudule ngentshebe mfana wami ngeveni nesihluthu ngikubambe kanje ukutshele mina ngoba angazi ukuthi le nto niyenzelani le nto kuyaphoqa yini futhi usukuzo kube semva komjondolo iyona image enithumela abantu leyo ukuthi inkolo ithina sisile yanto thina ngiqala phansi nibuyela kulento ukuthi zithwani libunjwa liseva zichuswa zisemaphuphu yini lento enenzani nibulala isizwe kangaka ngoba nina aboma beyingane nibagqobhozele nabashiya yabona ibandla ngiyalithanda ngilikhonzile ibandla li right ibandla linankingi yabona when it comes to leya process leyani ingimala yengicika yanginyanyisa ngidiniwe ibhadi mina yabona sesihluthu lesana ukube nginazi intombi mina zothu intombi mina nginazo igcwele zinhle ibhaxu zakaZuma ngokushaya mfana wami ngibulale uhudule eveni ngifunza ubasket ngikushaya intshebe itsheke kushaya ngithi iqondise ngoba angazi lezi ingane niganiselane kwenziwani emshadweni yini enziwe emshadweni yini enziwe emshadweni kuyazalwa Oma bano standard 8 bano standard 6 bephuma esikoleni niqhubeka lapho oma babengakwazi ngisho ukusayina kwagcina kusayina thina sesisemavasi niqhubeka lapho yini kwenziwani emshado okunye kuhleli kuyoba i step mother of 8 masimbamani lawo hey nina yabo nje ningimela mase ngikhamise navela la vela manazaresa la ngicasula nalo mjondolo libovela futhi mangibona ukuthi uyangixaka esibhakeleni ngizodonsa isibhamu ngudubule ngifuna ukudubula ngayi ukubulale ngokudubula ngubeka wheelchair ukuze uzokwazi ukuthi into efanele uyifende umoya ingcwele kuphela ngeke mina thina sesidlaleni lana nihambe nithathe ingane i child molest yonke lento kade postile lapha intshebisile incumile ithe no phephenene lentshebe wenzani enganeni kwenziwani yini lenzwayo bapho ntanga bakho wena nalaba abadala ke nenzani nishutha nifaka iimage engekho right kushuthwa emva komjondolo bafethu kunesithwalo insalo yamjondolo lamjondolo fanele ubonakale yini muhle lamjondolo kuyinina sesihleke ezinye isizwe mani ngikhuluma njengomzali engichaza khuluma njengomzali ngokushaya ngubulale mina mfana wami uhudule ngebhanti uNazaretha wakho uthola ngunekile egcekeni lami ngithi wozowulanda abafikayo bezowulanda ngibashaya ngithi bawuthathelana omunye uzodakwa la uzothi hayi ke kushuthi ke niyafuna ke bazale lezi ingane ziyohamba ziyozala emzini yayo osho le nto ingesex le nto isex le nto ubona ingane zami wena ubona isex wena yabona yimi wozwa kuthiwa owakwa Netflix ecaleni lokhudula intshebe ngeveni athe futhi ngehlisa izwi ngoba sengika clicks le nto lena inokuhlupheka le nto lena kunabazali abahluphekayo yebo mawuze intombazane ingane yakho intombazane mfethu ivikele mfethu nabala abafana abangondli mfethu awubuyele uyosondela enganeni yakho ingane yakho iyodliwa amakhehle ingane yakho ngutshele mina uma ungekho wena as a leader ngutshele le nto leyana afuna ukuyivimba umjida lena le nto ungayivumi le nto inokuhlupheka khona umndeni ohluphekayo ovuma nonsense le nto leyana mina ngibe nengane nga16 eyogana mina futhi reboost ngifuna reboost khona ngizo nansi yakwa clicks ngikhoqela i-energy ama comments nawo lamantombazana sonke nilakashembe bayayazi into abayenzayo bayayazi into eyenzayo kahle kamhlophe siloke sikhuluma lana siloke esenze ngathi lamantombazane wonke ama-victim wonke lamantombazane yona innocent akayazi into ayazi kahle kamhlophe into ayenzayo
Ngizokutshela something for free. Amadoda kaShembe, yes mhlambe abakame ekhanda, yes mhlambe inole zababazigundi njengoba bayeke khole, kodwa most of lawa amadoda futhi amadoda afundile, amadoda asebenza kahle, amadoda ahamba ngezimoto ezinhle, amadoda anemizi emihle, amadoda athi ehleli lapha phansi kulola tshani upaka unyonyovu le moto lapha, le moto ethe ipaka lapha, le ngane lesiloko nikhuluma ngayo lapha was able to evaluate ukuthi oh ubaba usibanibani uyi-accountant, udrive uMercedes, uhlala eMhlanga, uhamba lelisonto nje akuyona nje indoda eyisihlupheki, uyindoda erich enemali, therefore ngizoshada yena ngeke ngidlala labafana. They know exactly what they are doing. Kanti ke futhi abantu bakaShembe suke sibathuka uma sithi kushuthi nje ingathi ingane izihlalele phansi minding her own business, avela decide wodwa amadoda ukuthi wena uzoshada lo. Sesiyabathuka manje sibabiza ngenhlamba. Bashelene labantu, uqale wamshela lo, wavuma lo, wamphatha kahle lo, aza decide nje ugele ukuthi ufuna ukushadwa, uready ukushadwa because uzwe impatho yale ndoda azoyishada. Asikhulumi lana ngentombazane ekhalayo engafuni ukushada, no. Intombazane nayo ese-evaluate-ile ukuthi ifuna ukushada. Inabangani vele asebezalile, inabangani vele abawuntanga wakhe asebelalwa. Abangani bakhe baheva isex sebayalala, abangani bakhe bahamba amaclub ebusuku. Yena decide ukuthi no, ufuna yena ukushada. Amanye lamantombazane ashada indoda imkhokhela i-school fees, imyisa university. Abantu bafuna ukuthuka these days ukuthi amadoda athanda young women. This is not something new. It's not something new. Akusho kuthina ukuthi amadoda athanda nje umzimba ofresh, umzimba oyoung, amadoda athanda umuntu osifazane soft, amadoda athanda umuntu osifazane okwaziyo ukuthoba, ehlele umthetho. Therefore the younger a woman is, the better for her to fit that description. English is not even my mother tongue. It is also not new information to us ukuthi abantu besifazane, they prefer older men because older men are more emotionally matured, older men are more smarter, older men tend to lead the home better. Women love to, feminine women who put value on marriage, they love to be led. Bayathanda ukuphathwa. Angeke ukukhuluma ngesingisi because isingisi asisizi. Bese khuluma ngepassion. Bese khuluma also passionate isingisi asisizi. Women who put value on marriage appreciate an older man. Because kade waqala ukusebenza, therefore unemali eningi kunowesifazane. So zibuza wena, would you rather ingane yakho ishade an older man ingene emshadweni iyohlala emzini wakhe abe umama walowo muzi, aqale umuzi azale le ndoda ey'ngane, abe unkosikazi, abe namafa besifa le ndoda, noma ufuna ingane yakho ena-21 idlala labanye abafana abana-21 abafana abangekho ready for umshado, abafana bengabakwazi ukuyinakekela kwale ntombazane, umfana azofika imithi singane yakho aphinde ayiphike leyo ngane. Ingane yakho has no career, is shamed in community, nje kunzima. What would you rather happen? Ihambe ingane yakhe yolalwa amadoda engashadwa. And then when she turns 27, she gets the harsh reality ukuthi maybe 27 is a bit of a later age to get married, especially if ungamhlanga kangako. Ezinye zalezi ngane bandla, they are not the best looking, so it becomes harder. Oh, would you just rather she gets married early on? Because also, sikhuluma ngathi le madoda are abusive. Sikhuluma ngathi le madoda nje would not allow these women to be educated. Sikhuluma ngokuthi, is this something new to us guys? Ukuthi amadoda amadala prefer younger women, and that younger women prefer older men. Mhlambe kombi uma kwenza abantu bakaShembe benzela mhlambe eintabeni mhlambe because bona they keep intshebe yabo and then they grow out their hair. Manje it just doesn't look too good.
But then, if a billionaire who's 52 years old, or Gogesudu, or Trimile, would marry a 22-year-old model, sonke sothi, well, we are not shocked. But when the same thing happens in Ziwa Amazulu le, sekuyingxoxo. Nina nithanda iBhayibheli, lithi iBhayibheli before ufuna ukukhipha ispecke sawdust. Before ufuna ukhipha idust eyi-1 ehlweni lomunye umuntu awususiplangwe leli likuwena kuqala. Sanibonani. Ake niyeke labantu bakwaShembe abashada nezingane ezincane. Nangu umswati ushade nezingane na 21 una 56 years but ushade nezingane na 25 years kaMongameli uJacob Zuma. Ngapha lamakhehla bayayazi into abenze bayayilobola lezi ngane. Kunabafana abanezingane nga5 nga6 nga7 emantombazaneni ahlukene abazondli abenzi lutho. Kunamantombazana nezingane nga2 nga3 ngoba babehlukene awalotsholiwe awenziwe lutho lawo mantombazana. Ngakho ke ekugcineni kosuku kuzosiza ngani ukuthi uthandana nomuntu onganga nawe umthande lo muntu akushiya akuthola isingane amshiye phansi thola ingane siyakushiwa phansi uyathola ingane ushiwa phansi. Laba bantu bavalela benze izinto zabo bayalobolana bayashadana basemzini yabo ba happy. Ngakho ke nina manje lokho ninakana nabo nizawutabuka umtsentsila. Nizawutabuka umtsentsila munye ayimbili vikela lo mtsentsilo nawo uzawuxephuka uzawudabuka. Lalela. Akekho nje umnumzane onengqondo ekhanda ongavuma ukunikela ngengane yakhe ukuthi ihambe yogana umntondoshiya wengihla yekhehla. Into egcwele inkwethu ngishebisweni. Ngaphandle komnumzane olambayo nolambile. Mina nje njengofusha mnumzane I will never allow ingane yami ukuthi iyogana isikorokoro sekhehla. Iyekele lento yeni yokulamba nilambele ezingane zenu ukulamba lokho. Angifuni umuntu ena udoti athi ena hayi isinqumo sa udoti leyo loyo isipho isinqumo wasatha una 17 years wena isiphi esisile nje isiphi. So nje vumana ukuthi uma umuntu wesilisa ovuma ingane yakhe yogana ikhehla iscraper sekhehla umuntu olambayo leyo ke silambi sekhehla isinikela ngengane yaso finish. Hey bafowethu ngiyayibuka lento niyithatha kancane abanye ngiyabezwa bayivuna lento isazoxova umndeni lento ukuthi obaba bethatha izingane ezincane unathi khona lento uthola usazokuzwa kuthiwa indodana imithi umamncane wayo yezwa akusazwana nobaba wayo akusangenelwana mhlawumbe sigujwana nangezibhamu ngoba phela ngeke mfowethu ukuthi ngithi ngina 30 mina uzothatha umamncane ona 20 noma ona 22 yabo. Mina omunye futhi uzothi meyebuka ebona intombi umamncane uyakhwishizela la nawa kuhlala kabuhlungu umamncane la ngikhona ubaba akekho usemsebenzini kogcina kwenzakalana endlini ngoba phela amagazi ayatholana niseyingane yezwe lezi ngane lezi zisazovukelwa umfuthi ubaba mayefike ekameleni ufike eshawa 1 elalela indodana strong. Yabona bafowethu isazoxabanisa lento ngiyangitshela bona strict note ngasho amahloni kimi